Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. Kulekela kunina ke bogogo nina bakomngoma kocengo bhala koziphola bebhala amapensela amakhosi amakhulu. Nina bakomthembu komvilase koqhudeni konyandeni makhosi amakhulu. Kunina ke makhosi amakhulu bakogumede kophakatha kompangazitha koye koqwabe makhosi amakhulu. Wena zonke indlondlo makhosi amakhulu ezaphezulu esiqadini nasasemanzini makhosi amakhulu. Wona wonke amathonga ahlukene makhosi amakhulu athola abantwana makhosi amakhulu. Silapha ke thongo labadala makhosi amakhulu kule ndumba makhosi amakhulu. Lapho makhosi amakhulu kudliwa khona ibhudlu makhosi amakhulu lomndawo makhosi amakhulu. Lela abantwana benu ke makhosi amakhulu impumelelo phezulu kwemisebenzi yabo makhosi amakhulu. Naseyifisweni makhosi amakhulu abayifisayo makhosi amakhulu. Sibacelela impumelelo makhosi amakhulu kuzona intwaso zabo makhosi amakhulu. Sicela bona ke makhosi amakhulu amathonga abangene nawo phakathi kwekhaya makhosi amakhulu. Abese ke makhosi amakhulu ayaphakama yasebenza phezulu kwabo makhosi amakhulu. Sicela indlondlo ezinhle ezimhlophe makhosi amakhulu ezifisweni zabo bese ziyabaphumelelisa. Sicingela wona amathonga makhosi amakhulu akhona kodlamini kosipalikhulu komdlovu komagaduzela makhosi amakhulu. Sicingele zona indlondlo makhosi amakhosi akhona kogumbe makhosi amakhulu. Sicingele wona amakhosi akhona komakhathini makhosi amakhulu. Sicinge kubona bakomkhabela makhosi amakhulu. Sicinge amakhosi amakhulu akhona komngoma makhosi amakhulu. Sicinge kubona bakosociko makhosi amakhulu. Sicinge nakubona abantwana abangekho makhosi amakhulu phezulu kwesigodla basemsebenzini makhosi amakhulu. Namhlanje makhosi amakhulu sidla nanti ibhudlu makhosi amakhulu ukuphakamisa impande makhosi amakhulu. Sicela kukhanye emathongweni amahle amhlophe makhosi nasenyanyeni zonke makhosi amakhulu. Cela kukhanye kuzona zonke indlondlo makhosi amakhulu. Uthi mabedlalo lokuhamba makhosi amakhulu besiba khona impumelelo phezulu kwempilo yabo makhosi amakhulu. Sicela amathongo nezithunywa zonke makhosi amakhulu zembathe ke dluzi labadala kubona makhosi amakhulu. Cela mina ke makhosi amakhulu sangoma esaphula ngonyeza abanye bephula ngamathambo makhosi amakhulu. Cela mina wakomngoma umpini usontama ugoqa umadlela kafana makhosi amakhulu. Ngicelela nabo abantwana bakho akhanye ke makhosi amakhulu kube mhlophe makhosi amakhulu. Kube hele kube njengehlabathi zolwandle makhosi amakhulu. Maya uhlengwe baphahle. Sondelani. Beka lapha ntombi. Hlehlisa futhi. Mulela koko mhlambe yalinga. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko mhlambe yalinga. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Santa sombili. Oh mbingelela koko. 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 Wempela mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Tabuyale. Ah mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Empela mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Wempela mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Oh mbingelela koko. Wosa ndawe she. Wosa amakhulu emathongweni onke. Nakhosi amahle akhanye kube mhlophe akhanye emathongweni onke akhanye endlondlweni zonke. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele sekubingelele lapho ngasekhaya njengalesi sikhathi samanje nibingelelwa ishide lemhlophe MC Pholobasi ufuthi zefulele uMashiya Mahlangatha azoshumayela umfana se NDW no Divorce Women namhlanje
Sisekhaya elikhulu isigodlo esikamakhosi umngoma udlozi labadala. Ingane zenu niyayithatha niyise emzini yabantu. Lapho khona ekuthiwa khona kuyathwasiswa. Wena wabona umfundi omncane primary noma high school. Mayebuya abuya khale ngokuthi uthisha lesi sifunda sifundiswayo akasizwa kahle. Lokho esikwenza manje akusikhona ukuthi siqhamisa noma sikhiphe imfihlo zedlozi, kodwa kuveza ngokusobala ukuthi umzali walo naloyo othe wamthatha wamzisa kulesi sikole noma othe mayengenwa abakubo wasumndeni uvuma ukuthi afinyelele kulesi sigaba sokuthi afike kulomuzi. Susiyaviva TV1 siuveza umsebenzi wedlozi, siuveza umsebenzi wedlozi labadala ube sobala izwe lazi ukuthi kusuke kuzoqeqeshwa abantu ngempela. Cishe ke niyabona sibona igubhu, sibona amakona, sibona amakhandlela, mina ngizokubiza kanjalo, sibona inkamba, sibona kuyashunqa, sibona into eziningi ezenzakalayo nanento ke abathema beyenza thina singayiqondi ukuthi yenzelwani. Sibona bebambisana ukudla ukhamba, konke lokho umakhosi umngoma uzosinabela kukona. Kodwa ngiyafisa ukuthi iningizimu Afrika iqonde ukuthi kwesinye isikhathi akugona ukukhipha imfihlo zethongo ngezibomu ngoba sithi siyakhangisa nje, kodwa ukuthi loyo osekhaya athola isifundo esekude ukuthi naye akafika athobeke njengalezi izingane ezithobekile ngaphansi kwa principal wazo. Makhosi umngoma asikubingelele sikwamukele bese sikuphi ithuba ubingelele iningizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele. Thokoza makhosi. Ngiyabingelela ke South Africa yonke, ngiyanibingelela baba Mapholoba, ngibingelela indlodlo zonke zomhlaba wonke, ngibingelela abafethu emagumbini amanomhlaba. Ngibingelela yena umakhosi umngoma udlozi labadala. Thokoza baba. Kuyintokozo enkulu nakuthina gogo ukuthi sikwazi ukukhulumisana nani siphinde sibukele ngqophamlando yobuhlo obungako benzeka la. Sifisa usicathulise sikuphila senzani la, kusuke kwenziwani la. Thokoza baba. La kusophandweni makhosi amakhulu, la kusuke kudliswa khona izintwaso zemindawo. Izintwaso zabantwana mabethwasa ziyahlukana, kukhona ezesintu, kukhona iminguni, kukhona imindawo. Laba basuke bese bengene kulendlu basuke bedla nje ukhamba lokuparola ekuthiwa lukhamba lwamandawo. Kulendlu indlu yokuphahlela abantwana abasuke bedla imindawo yabo noma besuke bezoya koparola. Uma sebengena kwizintwaso kusuke kusetshenzwa kulendlu, indlu sibiza ngokuthi kusophandweni. Kusophandweni. Ekhaya kunorondo bese kuba nelile ezimbili kuthiwa lesi samadoda lesi sabafazi. Mhlawumbe ukusicathulisa nangendlela enihleli ngayo, nangendlela enigqize ngayo noma ukugqoka indlela enivunulwe ngayo ukuthi kungani ihluke nanokuhlala kuhluke, mhlawumbe nalapho sizofunda likhulu osukwini namhlanje. Thokoza baba. Ophandweni ayikho indima ethi abanye bahlala ngakuphi abanye bahlala ngakuphi, kodwa kuyindawo nje ukuthi ogqobela bayathobeka esayidini labo la befike bahlala ngakhona. Bangahlala ngasemsamo, bangahlala ngasemnyango, kodwa laba basuke bedla impande bona kusuke kufuneka bathobeke ngandawonye. Bese kuthi ukungena kwabo bezobamba impahlo ukuphahlela amandawo awafani njenga nezintwaso zemnguni noma zesintu sisuke siguqile ngamadolo. Lezi zamandawo zenzeka kuphotheke imlenze ngoba idlozi lakhona isikhathi esiningi noma lisina isikhathi esiningi lisina nangesinqe, lisina nangomzimba, isikhathi esiningi liyashishiliza, alifani njenganethongo leli elingena kubantu mhlambe elisintu, kakhulukazi kwamadlozi abuya bemfakela phezulu kwamadlozi abanye abantwana. Gogo kune generation kunesibaya kunozalo sesike sibone kuactwa ngalezi zinto enizenzayo. Ubucayi bungakanani kulaba abafanisayo noma benza ukudlala bebenza izinto enizenzayo ezifana nalezi? Umhlaba esiphila kuwona udinga imali, ngizosho njalo baba Mapholoba, ngibasoli, kodwa ngeke ngithi mhlawumbe indlela nabo basuke bakha ngayo imali, abanye basuke benza mhlawumbe bengenile ophehlweni bakwazi ukuthi lento yenziwa nje, kodwa bese besebenza ngesayidi lokuthi bakhe imali. Kodwa ezinye izinto kuye kufuneka kwesinye isikhathi uyithathe njengezinto ongathithi
zilungile noma ngabe uyazibona ukuthi ayilunganga ngenxa ukuthi istory siyafundisa istory futhi siphinde sibathatha abanye abantwana sibafake ehlathini kodwa thina njengezangoma suku umsebenzi wethu suhlonipha sithanda futhi ukubona izwe luhlonipha umsebenzi wobunyanga noma wobungoma. Kukuphatha kanjani gogo? Ngiyasaba ukuthi ngithi kukuphatha kanjani ngoba ngikaze mina ngifike la engekho amathwasa. Mhlambe ngiyasaba ukuthi ngithi wenza ngani futhi ngoba into osayenza wayiqeda ngoba waqoma ukuvuma lento oyiphiwa. Thokoza baba. Yasikulandela ngokuthi uma ungavumanga wena ube isangoma baningi obabambezelayo kufanele befundiswa wena ukuthi bebe isangoma nawe. Iqiniso. Ngoba ithongo labo likhethe wena kodwa wena mawungakavumi ngeke bebe izona. Uvumileke nabo ke sebefikile. Mhlambe uma ungasicathulisa esigabeni sokuthi isigubhu sifunani nje la. Ngibona hayi igubhu lezi ngisho isigubhu lesekade nishaya nje sizuquququququ sifunani la umsebenzi waso yini ngoba sisazoyicela futhi nengoma. Umsebenzi wesigubhu isona esivusela imizimba yethu njengoba singenwe ngabantu abadala umsindo waso uvusa lo lwahlevane emzimbeni womuntu ongenwe imimoya yabantu abadala. Ngalesikhathi kukhala umsindo walesigubhu uyakhona ledlozi ukuconnecta nalomzimba walomuntu sishayela lokho isigubhu ukuthi siyokwenza iconnection yomzimba walowo muntu osuke esentwasweni noma eyisangoma nje esephothulele masikhala isigubhu sesusa lo hlevane emzimbeni walowo muntu lo. Gogo ukube ubulishaya lo khamba ngoba sibone ulixova noma sazi kwenziwa ukushaya ukuphahla thokoza ukube belingakhuphuki lokho bengabe kusho ukuthini sengenzela ukuthi nothwaso sendleleni asheshazi manje ukuthi lokho kusho ukuthini umsebenzi kushuthi walo ngabe alakhekanga kahle to liyawuchitha lo msebenzi eniwenzayo ngalesikhathi lingaphakami liyaphikisana naleyo nto osuke wena uthi uyayenza ngaleso sikhathi ekhomba ukuthi shuthi nathi kube besingamukelekile ngaba likho leli khulu ngaba aliphakamanga suka madoda sabala ekhaya samukelekile lamukela lo msebenzi enisuke niwenza thokoza baba. Bungakanani ubuqiniso bokuthi nomuntu obeye enkonzweni yasekamerweni mayethu yalishaya akulula livuke? Mhlawumbe ngingacela oyedwa kothwasa angiphendulele ukuthi uma enza iphutha ukhamba lwenze njani. Thank you. Jabula mina gogo ngifuna ukusondeza nombhobho lapha bekwazi ukuthi beyikhulumele bona kahle. Wenze walala nomuntu wenzani mhlambe ukhamba luyajabula noma luyavuka noma luyafa. Ngoba ngiseduze kwalo gogo uyena ozoma naphendule. Thokoza ke. Thokoza baba mangabe uthwasa ubani lo? Uthwasa uDlamini. Mangabe wenze into eyiphutha walala nomuntu wesilisa alivuka ukhamba liphakama inhlopho. South Africa. Ngiyaxolisa ukuthi siphawulisa uthwasa ngathi lento sekuyenzeka kuyena kodwa phela bayificile ingane phangi kwabo futhi isangoma siyaqeqesha ukuthi sithi ubona nje ubani ehlulekela nasi isimo adlule kuso. Bayabuya futhi abantu bezoxolisa gogo nikhona ngithi thwasa. Esho ukuthi ngenza iphuthela ukuthi hayi ngoba kuphendula uthwasa ngathi usazi ngoba lento uke wadlula kuyona cha uyibonile kubuye ingane ilila la ekhaya futhi uyayezwa ngayo nogogo njengogobela wakhe emxoxela ngayo lento. Mhlawumbe ke masihlabela phambili Dlozi. Ngiyafisa ukuthola lento ukuthi nakho sibona uthwasisa amadoda. Uthwasisa nabafazi. Hey, sekonakele lapha ezweni. Omunye akayi ngoba eyothwasa ngempela ulandela inzwakazi yakhe ayibone lapha ethi hayi nami sengoma ngenze konke okwenziwayo. Ake singene kuleso sigaba sokuthi njengomuntu wesifazane isiphiwo esingaka nanendlela okwazi ukumanage ngifuna ukuyibiza igama lesilungu lento oyimanage ngakhona bungakanani ubunzima nobunyoni incobe talent obudingakalayo uma uzothwasisa ubulilo obubili ngoba uzezinye zithi mina hayi ngifuna nje ukuthwasisa amadoda kuphela sithi hayi mina ngifuna ukuthwasisa abafazi kuphela ngoba bahlupha uma sebehlangene yona ithemenzima leyo yokuthwasisa ubulilo obuhlukene because imizwa iyohleze kubantu besifazane ikhona nakubantu besilisa ikhona kodwa kubalekile nje ukuvula amehlo njengodokotela
futhi ke ulalele kakhulu ekhaleni noma angithi ekuhloleni ngingathi ekhaleni. So uma kubuyelwa ngala esigodlweni uma kukhona amaphutha enzeka ngala lamadlozi asakhona ukungicacisela ukuthi ubani nobani benza iphutha laba bengithi uzoyifihla leyo ngoba kuthiwa kuyenzeka uvuke ekseni uthi wesibani bani ubusuxabanelani ke nosibani bani impilo yami kade ungekho la kade ngekho ngisho ngiseMozambique ithwasa lihamba nendoda yayizolashwa la ekhaya isuke eGoli ngafona ngiseMozambique ngathi mina ngibona uthwasa ubani ehamba nomuntu wesilisa angimboni kodwa ukuthi ubani ngoba ngangingamboni ukuthi ubani ubhuti engangingamazi but uyahamba nomuntu wesilisa so nje kufuneka ukuthi ulalele kakhulu ekhaleni noma ulalele kakhulu emoyeni ukuze ukhona ukungenelela kubona entweni abazenzayo ezingekho right akumele futhi baphile lempilo ukuthi u6 isikhathi esijwayelekile ukuthi uma uvuka ngaso nango 12 makuthi vuka unokhe ungqongqoze ngalesikhathi sokubhidana kwezinto Thokoza gogo sekwadliwa noma yini manje njoba kudliwa noma yini kwenza ukuthi abanye abantu imiqondo yabo iphuza ukubamba abanye bahlali benegazi elishisayo abanye lezi zinto ezidliwayo zinezinto ezizonayo emzimbeni yabo nasendleleni yokuzwa nokucabanga ngamanye amazwi lokho kukhomba ukuthi akusayena wonke umuntu ongasuka kube ehayize ethi uzothwasa omunye fanele aze abhekelwe omunye fanele afike liphakamele lona so ngifuna ukuthi sikhulume nalo ongakafiki la ekhaya kodwa onenkinga yokulokho ephuphisa ngomase uwena ngqo but beshawe inamba futhi engawazi ama direction ake ukhipha inamba yakho nje izwe liyasi eyokuqala nje ithi 078 544 1736 asiphinde u078 544 1736 esibili ithi 069 233 1566 Thokoza ba ngifisa ukuthola ke wegogo ukuthi ithwasa liyakwazi ukuba nesigubhu no ngeshubisa manje alikwazi baba ithi ngesigubhu sami mina kusho ithwasa no I can't be izathu iziphi gogo usuke samncane esasentwasweni inkamba ziyawuzonda umuthi oqinaqinile kufuneka izinkamba zakhona ziyamsane nokwelashwa kwakhe intwaso uma usubuyela esigubhini sizakha ngendlela ezahlukene ake ngithi nje isigubhu amafutha kaMantindane uyawafaka phakathi uMantindane awuzwani nezinkamba so akakwazi uthwasa ukuba nesigubhu esaphokophela emsebenzini wakhe wedlozi ungcono mayisaphothula wakhisha usekhuphula ibhizinisi lakhe useyabuya esigodlweni useyakhona ukuba nesigubhu kodwa medla lempande esikuyona yomndawo ngesikhathi esephuma nomntuntu kuba negona okay ngalesikhathi futhi umakhela imfiso zakhe kukhona imfiso ephinda futhi ibe negona kodwa inomuthi phakathi ngala leli gona lisuke esezolivula uma ngabe suke sefaka esengena ithwasa lakho oqala eseyoqaqa lomntuntu uzofica leli gona ke phakathi yimododa kokubanika insurance ukuthi laba bantu baphuma la Jacob Blue bazowathola amathwasa ngoba kunalento azolokhe iumlindelo kuyena imani South Africa kobe niyabona umuntu owazi ukuqeqesha abantu ngenhloso yokungadlali ngabo othi njoba kusebenza nje la siphokophele khona ukuthi nawe uzozala ube kuyisibusiso nje baba kuwena ukuthi umntwana wakho uyasho ukuthi ungenelwe yithwasa ngiyajabula nje njoba bengiphothula le lakade sikhona eMangoza ngiyakhumbula futhi ungenelwe yithwasa ngiyajabula nje ngiswele wona amandla ukuthi ngifinyelele khona ngifika umzukulu aphaketiye ngihleli ngenxa ukuthi kukudeke kulinalisi kodwa nje injabulo ithi ukungenelwa yithwasa kathwasa wakho kuba injabulo kuwena
okade umthwasisa. Ayi man. Gogo ngaphandle kokuthwasisa ikhona ezinye izinto zenzayo mhlambe ezithinta ibhizinisi lomuntu, ngabe umuntu osomatekisi ulandelwa izitha, ngaphi imoto zifa njalo noma udriver ama-Uber noma awakhe, asikhulume umuntu obhiclayer owakha wona ama-blocks lawo noma owakha izindlu. Baningi abantu khona isho abathendarishayo ke esalukwazi. Ngifisa ukuthi usithathe usibeke usinikeze isithombe sanele sokuthi ngaphandle kokuthwasisa imiphi eminye imisebenzi ethinta inhlanhla oyenzayo. Ayimningi baba, ngifuna uqamba amanga miningi. Bona laba bamathenda sidila nabo, aba-bricklayer, abantu abadayisayo nje, abamethi ebeni abadayisayo. Laba nje basuke bedayisa impahla, abanezitolo, abanamathaveni, abatshelekisa ngemali. Sinayo into yokubakhuphula, kungakho size sathi sine special kule nyanga ngomhla ka-30 no-31 nomhla ka-1, ngenxa ukuthi abantu abaningi abanawo amasenti amaningi amakhulu ukuthi bafinyelele enhlanhleni, kodwa bayafisa. Kodwa sasibeka nje sathi senza yonke into. Oxakekile ogulayo onjani eze adilelwe nokugula kwakhe, ofuna Gogo salo usivula nje ucathulise nomuntu kuba omunye uzobuka umsebenzi owenziwa la ekhaya, abona amagona phansi kwethu, abuka imoto egcwele igceka, abona isitezi, abone yonke lento yiyo nendlela esichaze ngayo, ngoba siyakwazi ukuthi awugcini ngokuba nje isangoma kodwa uphinde ube namabhizinisi futhi onawo. So esabeke manje uthi ayisiyabiza lesalukwazi, uthi wena kune special la, lesi special sakhelwa abantu abathi abathathe entweni abazokhona ukufinyelela enani lelingakanani, sidwebele nje uvisa ubuke. Sithe abantu abaphatha u-3.5, umuntu mangabe ngena ke uzofona abese esho ukuthi uyathanda ukuba khona, uzophatha lo 3.5 u500 uzobo register ukuthi lo muntu ufisa only 3500 gogo. Abesethi lo muntu uzofuna into enhlanhla, qha into engingayenzi ukumakhela uphondo, ngimakhela isigubhu ngoba kona kodwa uzoyitshala kuyena inhlanhla. Kodwa inhlanhla asitshala uhlanga lwemali, silitshala emzimbeni womuntu, simvulele umuntu umchabandlela wenhlanhla phezukwakhe, bese sitshala lenhlanhla ke yale mali emzimbeni wakhe, abehambe yakoqhonto abeza. Uma sebona amandla sekhona abuye abesethi namhlanje ngakheleni isigubhu nami ngiqhubekele phambili nempilo. Gogo uthi bazothola ithuba lokugezwa, bazothola ithuba lokugezwa, yes, bathola ithuba lokuya entabeni banikelele idalwa zabo, baphinde bathola ithuba lokuya empophomeni bayohlanza amadlozi wabo. South Africa, Ningizimu Afrika, Africa worldwide, sila KwaZulu Natal eDurban kwamakhosi umngoma endaweni ebizwa ngokuthi se-Adams. Uyahamba nje lapha edolobheni bese uthi ufuna imoto eze-Adams, uthi hey mina ngehliseni phela eposini kwamcineka, bese ubuza ke ezangomeni eziningi noma la kunamathwasa amaningi khona esitezi kwamakhosi umngoma, uyobusukwazi ukuthola ukusizakala. Mhlawumbe ngezibomu asithathe ngathi siye breaking, kanti asiye breaking gogo. Abantu bathi ngikhuluma kakhulu kanti mhlawumbe bafuna nje ukuzwana nehubo elithile. Ake nithi ukubanika ihubo salukwazi bese ubuya ke uchaza ukuthi sibhalisa kanjani, sibhalisela lesi special. Aningivumeleni siyavuma, we baba siyavuma, cela ningivumeleni yavuma, we baba siyavuma, cela ningivumeleni yavuma.